Ngiyakhuleka komnguni ngiyakhuleka kophakathi wayo nina bakasidwabanyikenyiki sikhakha umathombuluka mama ubhince kanjani ubhince watebhisa isinyakanyaka insima abayivune ngeinduku ngingakaze ngiyibone insima ivunwa ngeinduku inkunzi yakithi emthandeni inkunzi yeinkomo kamusi abayithinte emaqede yahwaqabala yafana nezulu ebelifuna ukuduma kanti belisaqonde kuduma belizwe imvungu ebivungama ebiphakathi kwabamhlophe nabamnyama bethe abamhlophe abamnyama babatheleli ikhanda inkosi yakithi emthandeni leyo inkosi umeseni kamusi kagodolozi yabakwaqwabe nina bezulu eliphezulu ngizosika kwelijikayo ngizophonsa itshana elingatheni mayilana nenkosi yakithi emthandeni inkosi umeseni eyabamba elikhulu iqhaza nina beqhawe yabamba elikhulu impela iqhaza empini ka1906 impi yamakhanda nina beqhawe ibuye yaziwe ngokuthi impi kaBhambatha uBhambatha lona wayeyinkosi yabakwaZondi nina bezulu eliphezulu nina beqhawe wayengomunye wabaholi balempi nina beqhawe impi yamakhanda eyalwa ngo1906 abanye abaholi kwakuyinkosi yakithi emaqungebeni inkosi umehlo kaZulu kube inkosi yakithi emachubeni inkosi uSigananda kaZokufa kube uMangathi kaGodide wabakwaNtuli kube uChakujana wakwaSithole nina bezulu eliphezulu nina benkosi yabamba ke elikhulu iqhaza inkosi yakithi emthandeni inkosi Meseni imbangela ke yalempi nina beqhawe kwaba ukuthi abamhlophe amangisi ayethi uZulu mawuthelele ikhanda ukhokhe imali ewupondo waseBhilitane imali yentela yekhanda zacasuka ke insizwa zakithi kwaZulu zathatha ikhali ezabhekana nawo amangisi yalwa ngobushokobezi lempi nina beqhawe yaqalela ngako Richmond nina beqhawe yagcina ke isisabalele yagcwala izwe lonke nina beqhawe ngako Richmond ngenkathi iqala ngoNhlolanja ka1906 yayaziwa ukuthi isidumo sase Richmond yasabalala ke yagcwala izwe lonke yaze yaphela ngoNhlangulana uJuni ka1906 nina beqhawe nina bezulu eliphezulu siphelela eMome enkandla ngaleso sikhathi ke yase yaziwa ngokuthi impi yaseMome nina bezulu eliphezulu eMome ke kwasala kwakhothamela inkosi yakithi emaqungebeni inkosi umehlo kaZulu nina beqhawe kwathi ke ngo1906 isiphelile ke lempi isilodini iZulu saboshwa asibopha amangisi agcina esidingisele lena kwathengisa ngaye noma ngithi eMhluzi eMpumalanga lapho safike sakha khona isigodlo saso sakwathengisa ngaye okuyilapho sagcina sikhothamele khona nina beqhawe ngo1913 isilo sakithi oSuthu isilodini iZulu inkosi umehlo kaZulu njengoba bese ngishilo yakhothamela eMome ngoNhlangulana ka1906 inkosi uSigananda yaboshwa yayingomunye wabaholi balempi inkosi uSigananda yakithi emachubeni yaboshwa ngawo uNhlangulana yagcina ke ikhothamele ejele nina beqhawe ijele lasenkandla nina bezulu eliphezulu nayo ke inkosi yakithi emthandeni kanye nomntwana uNdlovu kaThimuni wakwaZulu nabo ke baboshwa ngawo u1906 bathunyelwa eSt Helena nina bezulu eliphezulu lena oKapa nina bezulu eliphezulu bahlala kushuthi kusukela ngawo u1906 kwaze kwaba u1909 lapho ke amangisi namabhunu bamemezela ke inyunyana yabo yaseAfri lapho babethi khona sebezohlanganisa izifundazwe ezine kube yizwe elilodwa iningizimu Afrika nina beqhawe izifundazwe ngikhuluma ngamakoloni amabili amangisi iCape Colony kanye neNatal Colony bese kuba izifundazwe zamabhunu ezimbili Orange Free State kanye neTransvaal kushuthi lokho kwenzeka ke ngo1909 leso simemezelo samenyezelwa ngo1909 amangisi ke abuye athi bonke ababeboshelwe amacala athinta ke umbangazwe kwakufuneka badedelwe bakhululwe emajele kuhlanganisa nabo umntwana uNdlovu kanye nenkosi yakithi emthandeni
emthambeni inkosi uMeseni yakithi eMaqwabeni bagcina ke bekhululiwe nina beqhawe ngawo ke u1909 umntwana ke uNdlovu wabuyela ezweni lakhe kwamaphumulo nina beqhawe inkosi yakithi eMthandeni amangisi ke anqaba ukuthi ibuyele ezweni layo laseMthandeni kwamaphumulo ashaya phansi ngonyawo athi awayifuni ke eduze nawo nabeqhawe okwaphoqeleka ukuthi ke inkosi yakithi eMthandeni igcine ke idingiselwe kwelaseXhobo ngawo u1909 nina beqhawe okuyisikhathi eyakhululwa ngaso eSt Helena ya ke eXhobo kwaze kwaba u1915 nabeqhawe nokunyaka yakhothama ngawo yakhothamela khona ke kwelaseXhobo yatshalwa khona ke kwelaseXhobo kodwa ke kwahamba izikhulu zakithi eMthandeni zagcina ke ziwalandile amathambo ayo azotshalwa kahle ngesizotha ezweni layo laseMthandeni inkosi yakithi eMthandeni inkosi Meseni kaMusi kaGodolozi esihlalweni ke yalandelwa inkosana yayo inkosi uMtshingwa nina beqhawe nina bezulu eliphezulu ake ngimeke lapho baphile abezulu eliphezulu baphile abesilo sakithi oSuthu usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda bezindlu nabezindlwana bezindlu bayikheka umlomo isilo sakithi oSuthu leso isiludini izulu baphile abezulu eliphezulu niphile nina bembube